Hlaba kodwa bazi ukuthi ngidlani ngilalaphi ngigcokani. Hayi bo kahleni bengisacela ningikhulekise phela this is a story mangisikhuluma bagcina ngokuthi sorry makumele bangisiza bakhoni le nkondlo si bhale yabayincane kodwa kancane kancane izokhipha iy'lwane kule ngane ey'ncane lelingane kwane encane kwasukasukela ngiyanibingelela ngisacela ukunitshela ngizonitshela amaqiniso kuphela Bantu abasha siyaphela siphele kwamaphela ilamabhodlela. Ngisadawuka nabantu abadala siyababhodlela mabesikhombisa indlela. Hayibo ngisacela ukunitshela ngizonitshela amaqiniso kuphela. Iningi lethu liyaswela. Abanye bethu baphenduka amasela ingakho sibaswela. Bantu abasha siyaphela siphele kwamaphela ilamabhodlela. Ingakho le nkondlo sibhale yabancane kodwa kancane kancane izokhipha ilwane kule ingane eyincane leningane kwane encane Kwasukasukela ngicela ukubasukela bese ngiyayisukela. Ukuthi bayangibasela. Qhubeka mfazi. Qhubeka. Kwasukasukela ngicela ukubasukela bese ngiyayisukela. Ukuthi bayangibasela bagcwele izibhedlela ngenxa yokuphakamisa amabhodlela. Izolo bebayigruvela kodwa namhlanje sebayayigulela. Iningi labo bese liyakhulelwa kodwa khuleka ngizokhuleka. Ingakho le nkolo sibhale yaba incane kodwa kancane kancane izokhipha kule ngane encane leningane kwane encane kwasukasukela bazothi ngiyabasukela mangibatshena baphila ngokuganga kumele ngabe bayacela nasemathaveni bayasincela angisayiphathi amantombazana namuhla ngakushela ngiyakutshela yazi inzima le ndlela kaze bangakha bayophumelela ngokubekezela abanye babona ngathi bayazibambezela mntana sekhaya emfundweni ungaphumelela uma unganyamezela athi ngisale sengithula ngoba le nkondlo si Bhale yabayincane kodwa kancane kancane izokhipha iy'lwane kule ngane eyincane lelingane kwane encane. Mntanami, mntanami ngilibeka kuwe lonke ithemba lami. Ngiyazi ebusheni bami azange ngibajabulise abazali bami, azange ngiwafeza amaphupho ami kodwa ngithi mntanami, mangikubuka ngibona isithembiso esongiqhakazisela ikusasa lami singakhele ngisho injabulo yami ngithi mntanami, mntanami. Ngiyakuthuma manje ngithi phuma uyobhekana nomhlaba ungakhohlwa ukufaka izicathulo ngoba abanye bathi umhlaba uyahlaba angazi-ke noma banehaba kodwa ngithi mntanami hamba yize lo hambo luzoba lude ngisho noma usukude nempumelelo usayibonela kude kodwa ungakhohlwa ukuthi nawe usuka kude ngisho noma usukude nempumelelo usayibonela kude kodwa ungakhohlwa ukuthi nawe usuka kude phela nala endleleni usazothola abanye obaba bazokunika uthando lokukhohlisana yebo emqondweni nizobe nididisana niphithisana kodwa mntanami ungisize ungabuyi usuphethisana ngithi mntanami hamba Uhambo lwakho loqala komunye umuzi abawubiza ngesikole. Mawufika lapho kuloyo muzi ungadlali ke ufike uqome ugane. Phela ngithi uqoma incwadi ngaphambi kokuthi ugange mntanami. Ngiyazi la ekhaya yikho imali kodwa ungisize phambili ungahambi nabangani ababi. Bazokukhipha endleleni ngoba abanye babo izolo bebehle emotweni namhlanje behle emzimbeni kusasa bayobe behla ngebhokisi semashinini.